Okay. Zulu is English-ish. Who should I speak to? Not. Yeah. Okay, hold on. Hello. It is Sanbonani Jan. Saphila njani? Ngono kumna. Yebo. Hello saza Abameli akithi. Yebo. That's all like baba that's all like khuluma ngayo yebo vele kanti khuluma uyona wemntana Yebo baba. umhlongo lo khuluma naye Umhlongo. Yebo baba. ke ngokuhlala kula ehlakezo nje Okay. ngithi yini le tete yenza ukuthi umfazi abophe Umfazi akubophe? yini ke phela Hayi bo baba umhlongo. Tithi umfazi abophe tithi umfazi athathe imfuyo yami andidanga ngena lutho Ukhuluma ngani baba? Mhlambe you mistaking me with somebody else. Umfazi wami adenza kulabo bameli labo yiyo la kuthole khona ikhata kwathiwa umuntu omsiza unodo. Hayibo. Hayibo kusami. Uhlekani mntwana? Cha ukuthi angikhumbuli mina ngiconsulta nomunye usisi. Angishongo ukuthi ukhonza naye. Umuntu lo saying uconsulta. Sesho khona ukukhonza naye lokho akwazi ngithi mina nimsizile namsiza manje mina ngihlele kwaGubede nje ukubona. KwaGubede lapha labantu. Yibo laba bathatha abafazi bageze emakhaya. Yibo labagibeza abafazi bakhanda. Uxoshe emzini wakho Gubede uxoshe emzini wakho kuthiwa hamba unjoba nakalabuzi namhlanje uxoshe kwakhe. Abanandebeza. Webtana yini enteneza? Hawu cha mina nkosama ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani really. Ngithi webtana ngoba ngizeka kuthola nje manje ngazathola ukuthi usebenza apho hlalaphi. Uyazi ngenzani ko? Mina njalo. Ngidina abadensiza abafazi base divorce. Ifake uyesale nto wena. I-divorce ngisho noNkulunkulu akayifuni uqobo layo i-divorce. Lento ngitshena wena but ngempela ngitshena mina ngithangaza ayikhuphute omini umama ukafika la ezoconsulta ngeindaba zama-divorce. Umamthemba azangafike lapho. Ubaba umthembu. Umamthemba umkabo umamthemba. Baningi omamthemba isengingaconsulta nabangazi. Sengisho yena ke lo divorce no benge lo akekho lo wasedlangezo okwafika akazafike lapho. Azangafika lapho. Ubamthemba sedlangeza othandana nomhlongo. Ubese shuthi use umama umhlongo mshuthi ngesilungu la abantu umesisi lo ubese simhlongo. Nkosami umama umthembe enginaye lana kahlale edlangeza. Uhlala kodwa Kawini ngiyacabanga. Esikhawini lapha esilanda khona iphosi. Hawusho. Ngiyaxolisa baba nkosami ngicela ukuthi nilungise ilontuzana eyinkinga zenu nomama. Ngicela ukubuza ke mntanami. Ukuthi wena nje ukuyalo wakho phela ukamkhipha endlini ngempela ukuthi akabe uthakala lephi phela. Hawu mebheda phela mele ngimkhiphe endlini ngizokwenza. Awe baba Jehova uNkulunkulu lokule sibakade sezini. Nakho uzobulala ingane sabacekane madoda. Hawu yabona ke this is getting out of hand. Owazi ngani singihlala emacane. Akithi phela kusho bekukulandela. Ngibuza ukuthi ubani. Kumhloko benu uJobani uFides. Ufowethu waziwayo uFixon. Mina pho. Basokuthi omdala ke simlabe uAlson. Nkosami. Futhi yazi nginomsebenzi omningi ngabe kumele ngiwenze. Ngiyazi nomsebenzi omningi njengokuthi nje uthatha unkosikazi wami udaka divorce ngoba umsebenzi wakho omningi lo vele. Waphika bakukhuluma nawe kahle ngomhla ngoba wothando wakuphika lo. Wathi wena azange uzokhonze la. Okay, yazi uthini bhuti ngicela ungangenza ukuthi ngibe kuhlaza ngoba njengamanje ngizovala ucingo. Uzobahlaza kimi? Yes, kumele. Uyazi abacekane ukuthi mina kula eduzane. Kodwa nkosami. Uzobuya ma ukuthi wena uzobahlaza uzobuya uzolala. Ngicela usho bandla ukuthi ufuna ini ngizowenzela ngifuna kubuya umfazi wami ngilala endlini njalo bonke abantu. Hamba phela endlini yakho ukhulume noma ngingena bakudenza abantu amaphepha angixosha la kwami. Naka amaphepha kaphethe namanje. Ngeza la uwabuye ifundela wena ayangixosha. Ngicela ngempela usho ukuthi udingani bese if khona ukudingayo. Kulungile ke umfazi wami sehambile. Why not? Yeah.